siyabonga kakhulu ukuthi nakusasa masekuhanjwa ngathi nihamba kahle niphephe nibuyele eGoli izingane zifike ekhaya ziphephile. Lokho kusho ukuthi ke ikusasa likhona makukhona obaba. Angithi uyabona ukuthi amadoda sekuvele kuthiwa makuthiwa indoda ngoba siyazi ukuthi singcolile. Sivele nje kufaka ibrush elilodwa ngisho abulungile kufaka ibrush elilodwa kodwa lo msebenzi eniwenzile siye ukuthi kukhokhiwe imali. Ngoba imali iyodwa ayenzi lutho. Sifuna uthando izingane zivikeleke zazi ukuthi ayila sihamba lo baba. Akaze kuzwakala imsindo othi angazi phela ngiyabuza ke manje. Okuthiwa khona udriver lapha usephuduke izingane akazwakali into enjalo. Hayi. Aninayo into enjalo. Futhi ngeke baze bakwenzeke laba bethu laba. Ngeke la. Cha ngeke. Usho nje? Yazi ngwenya labafethu laba. Ukubabona bela. Yes. Ababhadariwe. Yabona umuntu lezi for free. Ingane silasha for free mahala. Hayi. Mama, mana. Phela ufuna sikhulume usho ukuthi le nto irekhodiwe. Usho ukuthi uyayidlalela nje. You are just mahala. No, Thani we are playing. Thani I'm playing. No. Faka isingisi bezwe Thani I'm playing. Okay, faka isingisi sithi I'm joking. Cha, angidlali. Ngoba ufethu bela nje lana. Balethele ingane for mahala. For free. Okay. Asibe bona obasibaba baholelanga. Imoto ikhokheliwe kodwa. Cha. Le ngane omama beingane banizwe for free le mahala kodwa balethe. Hayi manini wo. Ima wo aniphazamisanga. Ima wo angikuphazamisanga. Aze ngikuphazamile. Lezi imoto ayisuke eGauteng. Yeah. Ngoba zo11. Nekwata ezo5. Yeah. Eyikade imoto. Yeah. Akekho umuntu okhokhile? Cha. For free. Mahala. Sponsor se-office ilethu ukuthi Faraday bazothatha ingane mahala. Yonke iminyaka hayi ukuthi unamanga sisaqala nje azobabhadarisa. Hayi mhlambe angazi. Phela kaze ngintshele ukuthi mina mahala. For free ngesilungu. Mahala. Kahle bafowethu. Kwenye na last year uzange ngizosibona. No. No. Angithi lento le lama social ama network basenenkinga uma ukuthi ufuna ukufona nta unayo i-airtime abakakwazi ukuyiphela. Bafuna ukuthi uthenge *100 #140 esifake inamba bese uyashaya. Awuvele uvuka ibamba uyishaya. Ngeke zifike ngwe, ngeke zifike. Abantu yabanjwa yilokho engwe. Kodwa going forward uqala ungene lapha eSpaza usho ukuthi yipi network esebenzayo bese bekunika ukuyipheshana. Kuthiwa i-voucher bese uyafaka ukuthi *100 *140 iyangena bese uyangifonela. Kahle mafowethu cha udaba ke lolu ngempela engalwazi. Africa my continent bengingalwazi ngempela. Mina ngiyizelela ngoba ngiyazi ukuthi nenza umsebenzi omuhle ukuletha izingane. Bengingazi ukuthi mahala. Hayi mahala impela. Hala. Hawu. Bona kwabo nje ukuyibaphathela imali yamadrink endleleni. Hawu. Neyokudla kuphela. Unamanga ngwenya. Ufika nekhoma zakho ngene emotweni abangena abashayeli bahambisa abantu. Umsebenzi weFaraday. Akukho kuye. Cha na ngehlise emandleni ngingakafiki ngisho lunti. Ngisafika. Isiphambano bhadla matshezulu angiyazi leyo. Ngoba izona zinto phela okumsebenzi wami ukuthi sikhulume ngazo. Ubuntu ilokhu ke sikhuluma ngabo. Lento eniyenzayo ubuntu bangempela ekuthuleni bobuntu ukuthi umkhosi wethu sonke siyingxenye yalento. Nobani la ngabamba khona abambe futhi abamba qinisa.